Ngiyathemba nje ukuthi la ukhona khona kuyaphila. Kulukule engathi ngaqhubeka nje kulonto ibusise. Ungenza okubalekile nokufanele. Subscribe nokulike lokuba imember yale channel. Sibheka la udaba likaThulani Khumalo. Mina ngiyama upastor Nike. Uthi ke la unjani pastor cela ukubuza kusho ukuthini? Kusho ukuthini izimbali ezinhle zisembedeni olala kuwo. Naka singakusho ngeimbali. Number 1 noma uphupha imbali, uphawu oluhle sikensiningi imbali. Uphawu oluhle kakhulu imbali. So uma uphupha imbali sikuthatha njengophawu oluhle uma ziningi nje lusho inhlanhla nokubusiseka, lungasho udumo nenjabulo, lungasho nothando. Number 2 uma uphupha futhi imbali uphawu oluhluma zibovu, lusho nje ugqozi, lusho uthando nentshisekelo nenkathalo noma impumelelo futhi kumunye umuntu. Number 3 uma uphupha izimbali uphawu oluhle kakhulu futhi uma zimhlophe, lusho ubumnene nokulunga nenhlanhla, noma ke lungabelisha isicelo somshado ngasemhlophe ukuthole ngekudala komunye umuntu. Number 4 uma uphupha futhi imbali uphawu oluhle uma ezitshaliwe, lusho ukuthuthuka kwezothando, lusho ukwanda kwengcebo nenjabulo ezofika ngenxa yokuzungezwa abantu abamnene. Number 6 uma uphupha futhi imbali uphawu oluhluma zimnyama, kubi uma zimnyama, kungasho ibhadi, lungasho nomuntu ongathembekile kwezothando. Mhlawumbe kungenzeka kube uyibhadi noma khoma ukuthi kungenzeka kunomuntu onayo kwezothando njengamanje ongathembekile oseduze nawe kakhulu. Number 7 uma uphupha futhi imbali uphawu lumazibunile, lusho ukudumazeka nokungaphumeleli kwezothando noma ukufekela kobudlelwane, yabo. Number 8 uma uphupha futhi imbali uphawu luma zibubende, lungasho ingxabano, lingasho ukulila, lungasho usizi osuke luzoba khona kulowo muntu loyo. Number 9 ubo futhi imbali uphawu lobuma uyilahla noma uzibulala, lungasho isehlukaniso noma lukhomba ukudela umuntu okade umthanda. Kuhle futhi uma uzinisela. Number 10 mangathi ubona unisela imbali engadini noma uyazinisela on that flower pot, lokho kusho inkathalo sukunayo, kungasho ukunakekela usuke unako ongenzeka ukuqondise komunye umuntu osuke umkhonzile noma usuke umthanda, noma kungakhomba ukunakekela nokukhathalela ubudlelwano bakho nomuntu osuke unaye kwezothando. Yabo. Siyabonga kakhulu sibheka nje udaba lwembali njengoba uyibona ke zisembedeni, nakhona depending kule color nesimo sazo kungenzeka kukhombe okuhle okukhona okuzayo kuwena. Kungenzeka mhlawumbe lo muntu onayo uyakuthanda noma uzothola uthando mangukuthi ke umuntu osingile njengamanje. Kungenzeka kunomuntu ozomthola maduzane ekunikeza uthando, noma mangukuthi usebudlelwaneni mhlawumbe lo muntu mazi lapho kompela kukhomba lokuthi kunothando lo muntu ahle kunikeze lona oluhle noma luzothuthuka uthando lwini, yabo. Kodwa nje uphawu kakhulu ubona imbali. Siyabonga kakhulu. Be blessed. Yes.